أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. Icela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Futhi uNkulunkulu wenu munye. Angiphinde futhi. Futhi uNkulunkulu wenu munye. Wa ilahukum ilahu wahid. Futhi uNkulunkulu wenu munye. La ilaha illahu. Uyena yedwa onelungelo lokukhonzwa. Uyena yedwa onelungelo lokukhonzwa. Akekho omunye onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Ar-Rahmanur Rahim. Uyena onomusa onesihawu. Bafowethu nodadewethu, iAfrika yonke jikelele, umhlaba wonke jikelele, ngithi angibingelele ngendlela yokubingelela okuhle nokunothando. Ngithi nje kini nonke assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ukuthula makube nani nonke nomusa nezibusiso zika Allah, umdali wethu sonke, umdala wezinsuku, ube nani nonke, umhlaba wonke jikelele. Le verse le engikhulume ngayo ekhuluma ngobunye buka Allah, ngobunye buka mdali, ngobunye buka mvelinqangi. I-Islam yonke imiswe ubunye buka mdali, ubunye buka Allah, ubunye buka mvelinqangi. Ngaphandle kobunye buka Allah, ngaphandle kobunye buka mdali, ngaphandle kobunye buka mvelinqangi, i-Islam ayikho. Ngaphandle kuka Allah, ngaphandle kobunye bakhe, ngaphandle kuka mvelinqangi, i-Islam ayikho. Ngisaphinda futhi ngiyakhuluma ngokungahlonizi. Ngithi mina uJehova, kubo bonke abakhonza uJehova, amaKristu, amaNazaretha, amawasithawa, amaRoma, kubo bonke abakhonza uJehova, ngifuna nihlale nazi namhlanje ukuthi uJehova akuyena uNkulunkulu. Ngishilo ngathi baningi onkulunkulu esibathola la eBhayibhelini, kodwa ngizokuvezela nje incwadi ezintathu ezingofakazi bokuthi uJehova akuyena uNkulunkulu.
nawe-ke wena mKristu, mwasithawa, mRoma, mNazaretha okhonza uJehova, uyobeke nawe-ke usuyifundela kwezakho ukuthi mangabe uJehova engeyena uNkulunkulu, kahle kahle uJehova ungubani. Sengikutshelile mina uNkulunkulu esimkhonzayo ukuthi uNkulunkulu wethu munye, wa ilahukum ilahu wahide. uNkulunkulu wethu, umdali wethu munye, la ilaha illahu, akekho onelungelo lokukhonzwa ngaphandle kwakhe. Huwa Rahman Rahim, uyena onomusa, uyena onesihawu. Lalela incwadi yamaHubo 18, sikhuluma ngoJehova manje. Incwadi yamaHubo 18 iverse u8. Kwenyuka umusi emakhaleni akhe, nomlilo odlayo emlonyeni wakhe, amalahle avutha emlonyeni wakhe. uJehova-ke loyo wabonakala ephuma intuthu. Yingakho ngithi mina uJehova ubhema insangu, ngoba phela ugwayi wakuqala kungakafiki iBB neBoxer nawo wonke leli ukuzana lo gwayi obhenywayo wanamhlanje kwakuyinsangu, umthunzi weyinkukhu, ugwayi wabadala. Isho njalo-ke ithi kwenyuka ini umusi intuthu. Kuphi? Emakhaleni akhe. uJehova unamakhala, nomlilo odlayo emlonyeni wakhe. uJehova wabonakala ephuma intuthu emakhaleni, nomlilo oqhamuka kuphi? Emlonyeni wakhe. Amalahle avutha kuye, wayevutha amalahle emlonyeni uJehova. Ubumnyama babuphansi kwezinyawo zakhe, wayenenyawo ezimnyama. Akusho mina, funda nawe. Wayenenyawo ingqakala yakhe yayimnyama, isho njalo. Ubumnyama buphansi kwezinyawo zakhe, ingqakala yakhe yayimnyama. Right. And then ithi wakhwela phezu kwekherubi. Ikherubi-ke ingilosi. uJehova wayegibela ingilosi eyigibeliswe kwehashi. uJehova egibele ingilosi eyigibeliswe, wena wabona umuntu egibele ihashi. Wakhwela phezu kwekherubi, wandiza. Ingilosi yandiza naye, yena egibele njengomuntu ogibele ihashi. Washweza ngamaphiko omoya. uJehova-ke loyo, akuyena-ke thina-ke lo esimkhonzayo, umdali wento zonke, umenzi wento zonke. Umenzi wento zonke ungikhona, akabonwa, akekho wake wambona, kodwa uJehova wabonakala. Ifundele nawo amaHubo 18 uqale kuverse 8. Incwadi yesibili ebonisa ukuthi uJehova kuyena uNkulunkulu. Jeremiah 25 verse 27. Jeremiah 25 verse 27. Funda mbukeli, kudlaliwe ngabantu bakithi abamnyama. Ngiyaphinda futhi, funda mbukeli. Lalela. Jeremiah 25 verse 27. Uyakusho kubo ukuthi usho kanje uJehova Sebawothi. Ubani oshoyo? uJehova. Uthini uJehova? uNkulunkulu kaIsrayeli. Uthi phuzani, nidakwe, nihlanze, niwe ningabe nisasukuma ngenxa yenkemba engiya kuyithuma phakathi kwenu. Kuyakuthi lapho bala ukuthatha indebe esandleni sakho ukuba bayiphuze, usho kubo ukuthi usho kanje uJehova Sebawothi, uthi impela niyakuphuza. Uzwile? Nabangafuni ukuphuza, ngempela niyakuphuza, bawuphuziswa ngenkani. uJehova-ke loyo, njengoba utshwala buwumbulalazwe kanje, njengoba insangu iwumbulalazwe kanje, yena uyayibhema mayiqeda ukuthi abantu abaphuza utshwala. uJehova-ke loyo. Incwadi-ke yesithathu-ke sengivala ngoJehova, lo nina lithi uNkulunkulu. Ngithi mina kuyena uNkulunkulu, akuyena umdali wento zonke. Angaba uNkulunkulu kini nina amaNazaretha, kini nina amaRoma, kini nina amaWatchtower, kini nina amaKristu, kodwa kithi thina amaMuslim akayena uNkulunkulu uJehova. Asimazi ukuthi uJehova yini. Omunye wonkulunkulu bamanga abatholakala eBhayibhelini. Incwadi yokugcina uHosea 1. Hosea 1. Lalela iverse 2. Hosea 1 verse 2.
Lapho uJehova eqala ukukhuluma ngoHosiya, uJehova wathi kuHosiya, hamba uzithathele umfazi ophingayo. Wena Hosiya, hamba uyothatha isifebe, hamba uyothatha unondindwa, hamba uyothatha unonkiloyi, hamba uyothatha utikilayini, hamba uyothatha uJezebheli ophingayo nabantwana bophingayo, umthathe kanye nezingane zakhe lezi ayiphingile, lezingane zakhe lezi ayithola ebufebeni, umthathe kanye nazo, ngokuba izwe liyaphinga nokuphinga. Ayikho inkinga, vele izwe liyaphinga nokuphinga. Nawe-ke wena Hosiya, hamba nawe uyothatha umfazi, unkiloyi, uJezebeli, isifebe, unondindwa, utikilayini, umthathe nawe lowo mfazi loyo, umthathe kanye nezingane zakhe, vele emhlabeni kuyaphingwa. Wena Hosiya, kuyobe kungaqali ngawe ukuthi uthandane nesifebe. uJehova loyo osho kanjalo. Ngokuba izwe liyaphinga nokuphinga ngokungamlandeli uJehova. Wayesehamba wathatha uGomere indodakazi kaDibilayimi, wakhulelwa, wamzalela indodana. uJehova-ke loyo uthi akwanda ubufebe emhlabeni. Nawe wena mawuthatha umfazi noma intombi, uthatha isifebe, utikilana, unondindwa, kusho uJehova-ke loyo. Nanko-ke amaphuzu ami uma ngithi mina uJehova akayena uNkulunkulu, kodwa uJehova umbulalazwe, into ekhandwe iBhayibheli ukuze kuzobulawa ngayo izwe. Akuyena uNkulunkulu umdali weinto zonke. Seningakhomenta-ke nigcine la nithanda khona-ke. Sengathi umdala angazivula ingqondo, azivule amehlo. uNkulunkulu munye, umdali wethu munye, u-Allah, umvela kuqala, umveli nqangi, umenzi weinto zonke, okuye yedwa onelungelo lokukhonzwa. Ngaphandle kwakhe akekho omunye uNkulunkulu. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.